Umphefumulo wami uyangihola endleleni zokulunga noma igama lami. Noma ngihamba esigodini izethuzi lokufa. Angesabe ukubi ngoba wena unami. Intonga yakho nothindelo lwakho yangiduduza. Udlengisa itafula phambi kwami ebusheni bey'tha zami. Ugcoba ikhanda lami ngamafutha. Indebe yami echichiwe. Namhlanje ke bakithi usuku ke lokuthi ke uShenge usokwalisa umnyamana kaNgqengelele ayobeka endaweni yakhe yokugcina ulele balele nathi siyolala impilo yomqondo zami ukwemukela bathi ke sasuxola moya wami ukufa kusithathile ngempela isicoco lana ke bakithi bekubuya ke emoshari kucebo lethu eyolandwa eyiswa ke ekhaya bakithi ya impela zinjalo izindaba zokudlula kaShenge unikelelwe ke bakithi inkomo ngicine ezigijima lapha ko 300 and something inkomo nje bezinikelwa koShenge emva ukuthi ke ebezula abantu ukuthi ke udlulile emhlabeni amabutho agcwele umgwaqo abantu bagcwele umgwaqo ngempela lento njalana ifanele ukuhlonishwa bakithi esikhathini sayo ibusa noma ke isesihlalweni benzile ubulungiswa ngiyazi ke ukuthi abanye ke ba recall izinto ezenzeke eminyakeni eminingi yadlula especially ngesikhathi ke sobandlululo abanye bakhala ngokuthi kwafa abantu kodwa ke isiZulu sithi ke alikho isoka ke elingenasici kodwa ke kuthe sekudlulile lapho ayisayibona insizwe kaShenge ixolisa ngoba kunenye documentary engangayibona la ekhuluma khona ngokuthi ke kwasho nabantu abaningi egameni leqembu layo iIFP lase siyaxolisa ke bakithi ezinye izinto abesashintsha kodwa ke sifuna ukuthi sidlule kuzo ulele ke bakithi uShenge ulele umnyamana kaNgqengelele namhlanje uyobekwa ke endaweni yakhe yokugcina umphefumulo wakhe ngazuthi ke ungaphumula ke ngokuthula bye. Ubuhlele ukuthi kuthi kushaya ihora lesibili namhlanje ntambama uphume ekhaya uye emakhazeni kodwa ke ngenxa yesintu kudingeke ukuthi ulinde kuze kushone ilanga ngaphambi kokuba uyolanda isidumbu iphini likaMengameli weIFP liyachaza ngokuqhubeka kokulanda isidumbu uma sekushone ilanga showing our respect to him as uNdunankulu kaZulu, as I've said, and also if you have been the head of the family, there are specific protocols that are observed, which signifies the fact that you are not just any family member, but you are the head of the family. Amabutho abelokhu enkanise ngaphandle kwasemakhazeni usuku lonke namhlanje. Induna yamabutho iyachaza ngobumqoka bawo kulolu hambo. Inhlelo zethu zimfishane namhlanje ukuthatha nje umntwana lapha endlini abelele kuyo simuseke esigodlweni sakwaphinda angene njengempi kaZulu njengoNdunankulu kaZulu okusebenzele iminyaka esakha esikhulisa esenza konke ngoba sikhona nje kuyiqiniseko ngephiki ukuthi sisiphume ezandleni zomntwana waphinda angene. Izimoto ebezithwele isidumbu somntwana beziphelekezelwa amalungu eIFP amabutho zishaye ujenge zilibangise emahlabathini nasedolobheni uLundi kumenze yonke into njengoba izinkumbi zabantu zinkanise nxa zonke zibuka lenqophamlando yohambo lokutshalwa kukaNdunankulu kaZulu. Ngizizwa ngijabule kakhulu I feel very honored bafethu ngiyaqala uku-experience into efana nalena nje ngizela konje umntwana waphinda angene umholi wokugcina nci esiqinile ukumthola engicabanga ukuthi omunye mhlawumbe sazozalwa ngazi kodwa mangavela umholi njengalo singajabula futhi ukwazi ukubela iqiniso amele yonke into amele abancane amele abadala ngiyabona ukuthi bonke abantu baphumile ngobuningi babo so sophelezela iqhawe lethu silala kahle Shenge beziqinile ke nezokuphepha njengoba namaphoyisa abebonakala ndawo zonke nasekhaya kwaButhelezi nakhona benkanise amabutho
nokuyiwona-ke amemukele umntwana uma efika ekhaya. Amabutho njengoba lapha nje, amabutho enkosi yakwaButhelezi, umntwana wakwaphinda angene. Inhloso yakhona bekuyikuthi uzohlangatshezwa namhlanje. Amanye amabutho azoza nawo aselela azomhlangabeza mayise lapha nje afawe ukufika la kule ndawo. uShenge uhlonishwe ngomngcwabo ongaphansi kwesigaba sokuqala kuhulumeni, okusho ukuthi-ke kuzobe kunomviliyelo wamasosha uma esetshalwa, kanti umengameli uCyril Ramaphosa ulindeleke ukuba ethule inkulumo enkonzweni yomngcwabo kusasa. Hamba kahle, Shenge.